Bezos mabusa. Mabuki shopi. Laba sana babami bali sibeni. Kodwa bese ngazathi bayi wathi wena kukhale Jose ofune bese ngazathi baphinde bayincenga kodwa yonke umkhulu wasekhaya. Hayi. Lapho kwalo ba. Ayiyalale. Sabe ngisaba ngifulele la izulu lamandla kube bekwenzeka la. Bese hlaba futhi kodwa abantu becalini lozi njengoba baba khona bese ngazathi phela ngaphandle. Kodwa befaka umhlophe konke bese ngazathi bayicela ya. Bese sisi. Yona leso. Wathi uJehova ukhona into esigetha kancane ngisho kodwa ngisho ekhaya mina. Shayisi amehira ngisho kubeceleni. Wathi wena ukukhona ingilozi ufike bese ngazathi yabambani laba. Kwababili kodwa bese ngazathi iyanqeba kodwa umqondo omkhulu wasekhaya. Kodwa ingilozi kodwa le uthanda athi izibona abantu ikhonda abanyana. Ofune bese ngazathi nayi phini idanki kulo baba noma kulo mama. Ngasengene nzonke wathi Jehova manje masifule kuphuma. Uthikile umuntu ongubaba iphume ngaphandle bese ngazathi. Engama ngaphandle ngaphandle ashini. Kule likhala bafuthi bathuma kube bekwenzela bese. Ababamba umhlophe bese ngazathi nabafumela ngaphandle bese ngazathi. Bese yashisha. Kodwa bese ngazathi nabaphinde bayaphisa bese. Ngaphakathi wathi wayini ukukhona into manje. Ebabamba bebonke ekhaya ngisho mina bese ngazathi ngabuya konke okusisiwe ngengane zonke. Abayizala ekhaya wathi Jehova ikhona into engakhetha yona. Ingahlala hlala bafukaniselana kancane babefuna. Baphila wathi umuntu ikhona njalo kodwa bamba. Kube ngathi kuyaphela baba. Kube sengathi ngiyabuya bakujoba ngathi. Siyamkhulekisa lo baba bese ngathi nathi simkhulekisa. Kodwa simbulala into lomfula wena isikuthi bakujoba khona manje. Ofuna bese ngathi naphinde ngapha. Akathi kancane mase. Ngithi wani mase ngipha. So, what's more, Baba?
Bengicela bathandana. Bengicela ngiyayifakazela lesibani. Uma bekhona abazalwane ngoba kusa engabe nomzalwane ngabuya wena. Uma bekhona abazalwane basenyonini. Bengicela. Babethula. Bengicela sithole isibani lesibambe sakho. Ngoba uma bekhuluma ngendozi kayise kube sengathi manje singamemeza isakhothwa kube sengathi sinesibali silande abazalwane basenyonini ngoba sikhona kube sengathi kodwa simlayitshela isibani sibekela indozi yomafofela yoDaniel ukuthi nangase sibukosiyama ngoba iyawusha lo mthandazo wathi indozi iyadikila manje ubamba lo mthandazo nubamba lodwa kube sengathi nubamba ngenyawo wathi ubuya isingcele ngabe sinisitshazi kodwa libe nithuba libe nokulunga kube sengathi kodwa lesibika silimisa mina lokayise kanti bekufanele nabazalwane abaphethe kube sengathi loyo naloyo ubamba into eyinkulu kube sengathi ukuthi uzobamukela isangane sifuna ngoba esibanika sifunda kube sengathi asiyisithuthi esihlala kubona abazalwane abasebona bathi umoya ube ngibani bani bengizocela uma kukhona abazalwane bakwankonyane kube sengathi sibambise kokule iminithe elodwa bese sikayitha lesi sibani ngeke ngingadlali indoze kwankonyane ngoba
Thank you.
Ya,